Good morning, guys. Thank you so much, everyone who's following our channel, and to everyone obuya back as a comment noma ofona noma WhatsApp or there's always someone who's gonna come and give feedback on how they feel and how much you help them. Ngiyabonga kakhulu, guys. Ngiyabonga kakhulu. Sibonga isupport, sibonga yonke into. Today we're gonna talk about education. We're gonna talk about imfundo. Yabona kunale video esiyifakile last. So le video le bekhuluma ngemfundo kakhulu noma bekhuluma ngokuthi abantu abase university sibasiza kanjani and stuff. But kuba khona abantu abafila sengathi thina ke asiqedanga nesikolo, asiqedanga grade 7, asiqedanga uform 4, asiqedanga isecondary, asiqedanga umatric, so ushiya thina usibekaphi. So yeah, I would like to say, guys, empilweni impumelelo ayibuye ekutheni uyile university noma uyange university. Impumelelo ayibuyi ekutheni uphelele ku grade 7 noma uphelele ku matric esikolweni noma uye e-university. But mase sibhekana neqiniso eliphelele, like most of the times ukuya esikolweni, finishing your grade 12, going to university, kukhona i-value e-edayo, kukhona into oyifundayo. Lezi zinto, guys, azifakwanga ku system just because zifakiwe nje ngoba bebahlanya bathi people must go to university. Akusiyo ukuthi bebahlanya bavuka ekuseni bathi sizoyenza abantu baye university kodwa akubalulekanga ukuye university. Kubalulekile ngoba kukhona into oyifundayo, kukhona into oyitholayo. Yabona uthi mawuzoqeda primary school awucabangi njengomuntu ongaqedanga primary school, leyo effect into nje ekhona. Bese mawuzoqeda umatric, secondary school, form 4, form 5, form 6, awucabangi njengomuntu ophelele ku grade 7 ongaqedanga u grade 12 noma ophelele u grade 9. Bese mawuzoya njalo e-university awucabangi njengomuntu ophelele ku matric noma ini. Leyo ama studies akusiyimi, ama studies everything ibonisa kanjalo. Kodwa mase sibhekana ngempumelelo, sesibhekana ngokukhuthazana ngokuthi umuntu nomuntu aphile impilo enempumelelo, ene-success. When we're talking about success, asikhulumi only about education, asikhulumi only about it. Those ones are there, ziyakuncedisa zenzani, but angifuni kube nabantu bafila sengathi bavaleka ngaphandle ngoba bona abayanga e-university, abayanga kuphi, ngoba impumelelo ise yonke indawo. So I have points that I wrote here today, just ukuzikhumbuza. I think normally I don't carry notes and points, but today I was like, I'm gonna write down points. Education, imfundo, isipha ulwazi nokuhlakanipha. So when I say education isinikeza ulwazi nokuhlakanipha, angikhulumi just nge-university. Sifunda yonke indawo, guys. I think masikhule ekhaya bekukhona abogogo abadala. Have you seen abogogo abasifundisa ngempilo ukuthi impilo uyibheka so, impilo uyilandela ngale ndlela, impilo mawufuna ukuba nempumelelo uyenza so. Indlela yokufunda leyo sikhuluma ngayo. So now I started this YouTube channel and I'm doing this program. Nami ngiyafundisa, kukhona into engiyifundisayo ebantwini ukuthi nawe masohleli phansi uyi1 uyakwazi ukuhlala phansi uthi ubonge ngifundisa into eso, ugogo wami wangifundisa into eso, umkhulu wami, uncle, everyone. I was studying I think the past few months I was busy following and studying one of or most of the richest people in the world at the moment. So mangibalandela, most of them, you see the guy that wrote the book for The Rich Dad and the Poor Dad. Every time he talks, he's always saying uthi bengi no baba obeka educated, obeka qedile in university and college, but he was not successful. Then bengi no baba ongaqedanga ini university and college, but he was rich. So lokho kungifundisa ukuthi uyakwazi ukuthi ungaqedi university but ube rich empilweni, kodwa kuya ngemfundiso onayo. So mase sithi imfundiso manje asakhulumi ngesikole esikhuluma, but imfundiso yokuthi ufundiswa ubani. So that guy was lucky, wathola ubani, upoor, rich dad
omfundisa ngempilo ukuthi impilo uyilwisa kanjani nanoma engafundanga nanoma efundile. So if you follow such things, that's when ubona khona ukuthi okay, yebo isikole sibalekile, yonke into ibalekile, kodwa ukufundisana nokusupportana kubalekile. So today imfundo nempumelelo esikhuluma ngayo, it's not just about school. Lama videos wayenza isikhathi esiningi, yes, I'm always supporting people labafuna imisebenzi abafundile, but awudingi just imfundo ukuthi uphumelele empilweni. We are here to support you ukukhula kwakho to your own success. Ungafundanga ufundile, as long usebenza nzima, as long ulandela izinto, as long uthola uthisha ozokufundisa. The guy Poor Dad Rich Dad book, bekanobaba ongafundanga but successful because that guy was coaching him every day. So now thola umuntu ozokufundisa, thola umuntu ozokcoach, thola umuntu ozothi ma usazi ukuthi okay ngiyenza kanjani mangibhekana nesituation eso empilweni, manginemali ngi-investa kanjani, ngi-multiplier kanjani, how do I buy assets over buying ama-material azoba yi-waste nje angeke akhuphule empilweni. Yilokho esikhuluma ngakho ke namhlanje. Then imfundo guys ikusiza ukuthatha izinqumo ezinhle empilweni. Lapho ngisho futhi ukuthi uyile esikoleni noma uyanga esikolweni, ma une guidance right, unemfundo right, unemfundiso right, izinqumo ozithathayo azifani nezomuntu ovuka ekusenelele engafundi lutho bese acabanga ukuthi uzovuka kusasa ephumelele. Uyangithola? Then abantu abafundile basebenza kahle. Lana mangifaka le point ukuthi abantu abafundile basebenza kahle bese ngikhuluma ngesikolo. So I'm always supporting and encouraging everyone. Like I'm sure most of my clients that I talk to, ngihlale ngibatshela ngithi guys, into ebalekile empilweni ziphushe iya esikolweni. Unemali awunamali zama ukuya esikolweni, unani awunani zama ukuya esikolweni. Because mina ngibona ngathi kube bengingaziphushanga ukuthi ngesikolweni bengeke ngibe lapha engikhona namhlanje, kodwa ngokuziphusha ngemfundo kuningi engikufundile empilweni. So I feel like abantu abafundile baphila kangcono empilweni than umuntu ongafundanga. Nanoma unengqondo, because masidalwe emhlabeni asidalwa ngokufana. Khona abantu engasho ukuthi angazi noma inhlanhla noma yini, kodwa it's like impumelelo iyabuya kubo. Kodwa ngisasho futhi ukuthi I'm sure basuke benabothisha abangcono ababafundisayo ngempilo ukuze baphumelele. Bese khona abanye abantu guys awunathisha awunalutho, kodwa uma unemfundo uyakwazi ukuphila impilo engcono ngoba ufundile, wathola umsebenzi wokusibhadala kahle, uphila kahle nengane zakho. So my number one priority is go to school, go to school, go to school. But at the same time we can still say ma ungatholanga ithuba esikoleni, ma ungatholanga imfundo, siyafundisana and siyaphumelela, siyaphambili. Then my other point is that ngemfundo uba nenhlonipho. Guys, mangithi ngemfundo uba nenhlonipho, ngicela ningamconfuse umuntu onenhlonipho nomuntu olandela imithetho nezinto ezibekwa ngabanye abantu kodwa angazazi. Uyabona, imfundo uba nenhlonipho, inhlonipho nerespect ebuya ngaphakathi emuntwini eyokuthi ufundile lento uyayazi ene uyazithoba, unesizotha. Akufani nomuntu olandelayo. Yabona empilweni makuzothiwa nanku umthetho, hamba kule ndlela, na uyahamba awuzazi ukuthi wahamba lapho, akusase inhlonipho leyo. Sekuba ingashi ukuthi sokuba ibuthutha, ikulandela, awuzazi uvele nje uyalandela. But inhlonipho yikwazi ukuthi la ngizithe la ngithe so, ube nama boundary line, usho ukuthi la kuyangenwa la kungena, la kuso la kukhona. But ukwazi ukuhlonipha abanye abantu, ukwazi ukuphatha abanye abantu ngendlela ehloniphekile. Because nokubona sometimes ma ungena kuma social media uthola abantu bedelela bethuka umuntu besenzana, but usubhekisisa ukuthi ugainani kulokho, uthola ini, ayikho. So umuntu ofundile esikhathini esiningi kukancane ukuthi umthole egijimisana nezinto ezingenanhlonipho phakathi, ezithukana nabanye abantu, ezenza aziyakhi. So ngemfundo awunaso isikhathi sokushona uthukana nabantu, ugijimisana nento ezingenamsebenzi. Uba nesizotha nenhlonipho yakho, uba neyakho, isithunzi sakho siba khona ngemfundo. So ngiqhubeke ngama points wami. Ngemfundo
I think ngemfundo siyaphumelela, ngikhavile le point. Yeah, ngemfundo siyaphumelela, ngemfundo siba ne-success. I already covered that point. Ngemfundo siyakha impumelelo nelifa elizonela ingane zethu nezizukulwane zethu. Like I was following another guy. I am not good with names, guys, ngizongixolela. Bengilandela lo guy lo, yazi makakhuluma ngokuthi abantu abafundile empilweni, abantu abahlakaniphile empilweni, umuntu usebenza kanzima invest imali yakhe, akwazi ukuvula amabhizinisi, akwazi ukuvula ama resources azomenzela imali. Umuntu ofundile akacabangeli ukuyenza ama resources nento ezizomenzela imali manje. Ucabanga into ezizomenzela imali manje, zenzele ingane zakhe imali noma yena engasekho emhlabeni. Futhi mangabe uphezulu uthwase ufunde wena ukuthi manje uyazazi, uyenzela uzuyenzele nezizukulwane. Uthole mina manje ngino ngiyakwazi ukuthi mangifundile ngisaqhubeka ngiyafunda ngiyaphambili. Uthole kusasa ngishiye ilifa elizonela uEmi noNaila neingane zaka Emi neingane zika Emi. Kwabona ukuthi ushiya ilifa elilandelayo. Baningi abakwenzayo lokho, baningi abakwenzayo ngemfundo. Kodwa thina abanye, ngathi thina, mina angikho le group. Laba abanye uthola ukuthi umuntu akafundanga, akakwazi ukushiya ilifa elinela kwa ingane zakhe. On top of akwazi ukushiya ilifa elinela kwa ingane zakhe, ushiya inkinga ezizohluphekisa ingane zakhe. Manje lokho yakuhluphekisa gcina sokulandela. Ushiya inkinga ezohluphekisa ingane zakho, sezihluphekisa nengane zazo. That's why ithola inhlupheko seyilandelela. Guys, let's break that curse. Let's sayiphula namhlanje, siyafundisana, sithi siya empumelelweni ene siyakha ikusasa elizonela thina neingane zethu. We here to support each other, guys. Then I think my points are over about imfundo nani la bengiwa preparing. If ubona ngathi ngishiye something ngaphandle noma khona engifuna uku-add, always come to me, as you guys are always coming, telling me on what you suggest and what you think. I can make another video adding or saying what other people say to it and what I feel like is true, because I cannot know everything. Angeke ngithi ngiyazi yonke into emhlabeni. Mina ngifunda njalo, ngisaqhubeka ngiyafunda. Ngifunda ngokempilo, ngifunda ngabantu. I would say umuntu empilweni engifunde kuye kakhulu ubaba wami, guys. Mina ubaba ngifunde kakhulu kuye. Bese kukhona omunye engeke ngimneme igama manje, usaphila naye, ubaba omdala, akaqedanga u-form 4, I'm sure. I think so. Kodwa ungifundisa okuningi lo baba. Kuningi engithi mangixakekile manje ngiyamfonela, yemkhulu xakekile ngiyenza njani impilo mayiso. Kusho ukuthi ngiyafunda kuye. Phinde, since I'm going to Dublin College, like Dublin University, I learn a lot from there, because whenever I see a new person coming in, whenever I see lectures, I always sit down with them. I mean, I can even right now call my lecturer and take him out for a coffee, or take my teacher out for coffee and be like, I want to learn something from you. Uyenza kanjani impilo mayiso? Uyenza kanjani mawubhekana nale situation? Kuleso sikhathi ngiyafunda. Ngifunda ngiseklasini, ngifunda ngaphandle, ngifunda kubantu engiphila nabo. Angifundi only kulabo abayenza okuhle. Mina ngabona umuntu ngibona ngathi uyadadaza, uyabheda empilweni. Ngiyamhlalisa phansi, ngimbuza ucabangani mara guy, why ucabanga so? Nalapho ngiyafunda ukuthi ngingayenzi ngoba ngiyambona uyabhuduma, kodwa yena ucabanga ukuthi uyenza kahle. Bese ngimbuza ukuthi why uyenza so? Ngithola ukuthi ucabanga ngalomqondo. So nami ngifunda ukuthi ungakwenzi lokho ngoba uyabheda kodwa yena uzibona right. So guys, mangithi funda, ungaphonga uba umlandeli, ungaphonga ufunda into ezokufaka ehlathini. Funda usazi ukuthi ngifunda into ene future. Ngiyazi ukuthi akusuyi wonke umuntu ovuka ekuseni ethi hayi ngifuna ukufunda umbhedo, kodwa nawe hlala phansi uhlele impilo yakho ukuthi ngifunda into enokusasa noma ngifunda into ezongichitha. Iqiniso masulele uyi1 uzolazi ukuthi la ngifunda impilo noma ngifunda ukudlala. So I would say that's it for today. That's what I had prepared about imfundo nokuphumelela kwethu. So I will see you guys on another video when we have another topic to talk about. Thank you guys. Bye.